mo uvule irado uhlale phansi uthenta ukuqisa ezoshaya lezo khathi selidumele emanzopeni ukuze ngene labo bantu labo bantu badlala uthatha ugodo badlala uthatha no-Sel Beyonce laba basakaza ezingeni eliphezulu kuKhosi FM lona undizela phezulu nawe ungalalela uthole ulazo lonzulu ngo-3 to 6 leshow ishayela phezulu amahlaya nomgosi uzokuthola iBhayibheli uzofunda futhi uqonde bashaya ngomagebulimi nezizulu adingeka ukuthi wathi isikisi ukuze u-understande badlala uthatha ugodo badlala uthatha no-Sel Beyonce badlala uthatha ugodo badlala uthatha no-Sel Beyonce. Every day 3 to 6 ungangiphazamisa ngifuna i-mix skanje noKhosi pick mix i-WLP angisabi nix khozo lwakati nawo lwakho nawe uyamenyoza nabangani bakho sawazi lo oyinqopha mlando it's I do kulo wami umshado the beautiful Sel Beyonce irreplaceable njengo-Beyonce amane ngalakatha MC Tata memorandum sizoba-answer badlala uthatha ugodo badlala uthatha no-Sel Beyonce badlala uthatha ugodo badlala uthatha no-Sel Beyonce qaqa umqondo vula ingqondo jive strong ulula ikono lo msakazo senguvulele phezulu cause ikhalela phezulu futhi uzozona phezulu woza nabangani bakho woza nabangani bakho WLP sekhipha ngani konke okufunayo uzokuthola umkhosi traffic ngisho nanebhola bashintsha isiteshi uzoyisona ngoba ku-FM liyahola badlala uthatha